Uyazi umuntu uma eseshadile owesifazane usuke sefike egcineni kanti owendoda usuke senendlela yokuqhubekela phambili kuleli bandla. Owesifazane uma eseshadile usuke sefike egcineni. Wena ndoda kama usumbalekela ukuthi njengoba sefike egcineni aqhubeka yiphi? Ningalinqamuli ikusasa lamakhosazana oyiyeka nje inkosazana ungasibangisi mhlawumbe yami ifuna yimina nje bese uyangibangisa wena. Bese ngiyakuyeka ngathi uzoyishiya endleleni ingane yabantu. Oyiyeka ungadlali ngayo. Ngoba khona abafuna ukuyakhela imizi ngempela, khona abafuna ukuyididilela phansi. Ngifuna niqondeke madoda. Ziningi ingazi abantu ezifika kumina izokhala. Ngifuna mina kwakhiwa imizi, ayibhidlize imizi. Niyibona into eyenza kunini uNkulunkulu manenza lento engishoyo uyohlala nibusisa nje lo hamba ngayimoto nihamba ngamabhanoyi. Hayi mana kona sengikhulile. Sekusele kancane nje ukuthi ngiyobamba olayini. Hayi ngizobabamba phela. Cha phela uyazi ukuthina ulayini ngingawubamba. Kodwa ngabuye ubona labantu bebamba ulayini babuye bathi babahlala phansi sicela ukunikela. Konke la ngiyakhola yonke indawo mangase ngiphume nje manje. Ngiyabona abantu sebeyizungeza le moto. Bebuzana bodwa. Ayisekho indlela yokucasha. Ukholwa ungakholwa kuyafana. Bonke abantu bakhala ngonyazi.